Umthandazo uDlamini ePiet Retief eMpumalanga. Ngiyayibonga i-support enenzako ukulandela i-YouTube yami ni-comment futhi kakhulu. Manje kunenkinga ezincane lapha ka-TikTok, bayivala abanye abantu ngiyivule bayivule but-ke asinkinga le. Amandla enginawo ngaphiwa uNkulunkulu angaphiwa ngomunye umuntu, akekho uyowavala futhi ngiyophumelela nabantu bafake iy'ngidi ezingaphezu kwamandla. Ngithanda izinto ePiet Retief eMpumalanga, ngizalwa ngwalapha ekhaya eSwatini Enhletsheni, lapho kunesigodlo khona esikhulu, lapho kunekhala kithi khona Mbamba. La ePiet Retief kodwa ngomsebenzi ngiyatholakala eMelo njalo ngoLwesithathu, tholakale eDiepkloof eSoweto ngeyi-4 December lesiya kuye 4 December. Ungabhukha ku-Mr Madikizela la ucela ukungibona uzothola iwasho, ngikuhlolele futhi anginankinga, siyahlola la silapha eDiepkloof. Nasefonini nakhona online ngiyakwazi ngihlolele umbukelo khona ekhaya. Ngicela ubambela ngomkhuleko njengamanje. Nkosi yamakhosi uNkulunkulu aphathe ngombukelo khona ekhaya uMngcwele ngiyamkhulela njengamanje ngempilo yomhlaba. Umhlaba Nkosi yamakhosi, ufuna umsebenzi akawuthola, imali ayihlali kuye Nkosi yamakhosi, uyagula esibhedlela uyagulelwa uyagula Nkosi yamakhosi uMngcwele makahlala ethembeni kula phakade ngimbuyisa ethembeni, uhamba inyanga wathandaza abafundisi zangoma kulungu lutho Nkosi yamakhosi kula phakade makathembele kuwe Jehova namandla moya. Wena moya ongcwele uyisibane uyiko konke uyikhandlela lethu uNkulunkulu phakade sithembele kuwe noma kunzima nokubuhlungu Nkosi yamakhosi uyasibona futhi uyasihawukela moya ongcwele uyasikhanyisela Jehova namandla zomhlaba. Ngicela ukuphila kuwe Nkosi yamakhosi, ngicela umbukelo khona ekhaya ukuphila egabula kuze phakade. Haleluya. Mbukelo khona ekhaya sengukhulekele Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, South Africa sengukhulekele la ukhona khona. Ngithi inkosi mayibe nawe Malawi, ngiyakukhulekela mbukelo ongibukela njengamanje. uNkulunkulu akubusise akukhanyisele ubukele channel kade Umthandazo iza kubusisa kakhulu ngenhlanhla, ibuse nangani nangemfundiso, ibuse nangani nangempumelelo. Bantu baNkulunkulu, amadlozi asiwakhozi kodwa siyawa-recognize amadlozi. uNkulunkulu siyamoshipha babula bakhona emakhaya, ungayekwa ngabantu, lungisa impilo yakho. Abantu abaningi abaphumele awazi bathinte kuphi nakuphi baze baphumelele, mhlawumbe bathole iy'gubhu zabasebenzela, bathole iwasho zabasebenzela. Mbukelo khona ekhaya nawe ngakusebenzela, ngakukhulekela ubusiseke. God bless you. Ngifonele ngizokusiza, ngifonele nawufuna usizo ngikhona lapha ekhaya.